Nkosikazi, lo mfana nganginethemba lokuthi kuyohamba mina kuqala. Ngingcwatshwe wuye. Buka manje yini eyenzekile. Kuhambe yena, kufanele kube yimi manje ngimngcwabayo. Eh, baba ngiyazi kubuhlungu kodwa ngisacela wehlise umoya bese uyaxola. Yazi ngibizela umntwana uMenzi ngamtshela ukuthi akaphuthume. Hawu, uMenzi uyasebenza nje. Uma uthi akaphuthume la ekhaya, ashiye umsebenzi wakhe kanjalo nje. Eh uMenzi kuzofanele ukuthi angene umfazi womfowabo lo umuzi avuse umuzi womfowabo. Usiko lokungenwa kukamakoti engenwa umfowabo wendoda esehanjelwe umkhwenyana wakhe emhlabeni kuwusiko oluvusa uhlevane kwabanye abantu buka njengosiko olukuhlukumeza abantu besifazane kodwa bangakwazi ukuthi leli siko lenzelwa ukuvikela abantwana abasuke sebezelwe ilowo makoti ngoba kunzima kakhulu ukuthi umakoti ehambe entunta ney'ngane zakomunye umuzi eya nazo kweminye imizi kanti uma kuzosetshenziswa isiko lokungenwa kwenza ukuthi iy'ngane yikhulele kulowo muzi lowo uyise ongakhona futhi-ke leyo ndoda esuke ingene umakoti womfowabo phela isuke ingeyona nje indoda yalowo makoti kodwa into eyenzakalayo lapho ukuthi iqhuba nje imbewu yomfowabo futhi inakekela abantwana ukuthi beqhubeke bebe nobaba. Ukhumbule phela ukuthi lo baba osuke edlulile emhlabeni nobaba lo osuke eqhuba imbewu bane-DNA eyodwa ngoba bazalwa uyise nomama oyedwa. Yingakho leli siko thina abakhuluma isiZulu silihlonipha kakhulu ukuthi iy'ngane zingabi ondingasithebeni umndeni ukhona uphila. Okunye okubalulekile okufanele abantu bekwazi ukuthi uma abantu beganana ngosiko lesiZulu umakoti uthelwa ngenyongo la agana khona. Lokho kusuke sekuhlanganisa amadlozi, okusho ukuthi umakoti noma ehamba usuke sehamba nengxenye yedlozi la agane khona. Lokho kuzomnikeza izinkinga ke mayehamba endleleni. Isiko lesiZulu nokuhlonishwa nokugcina kwalo kuwukudla kimi. Igama lami ngu-Abraham ngowakaMthethwa odume ngoNyambose. Ngicela ubukele Umkhonto The Spear ku YouTube. Mthethwa Dingiswayo Magagu Nsibansiba nina bemfulo semnyama iketha abaweli nabayiwelayo bayiqokelela nina wehlamba kangicelani ngoba angiceli lutho lamuntu nina bolugagane luhlaba ngaphi ngoba lubahlaba ngale. Hey, wathi cabanga ukuthi uyafa. Lalela mfana ngizogunda lentshebe yakho ngomthofu mina. Kashongwe. Samsekhaya. Wo, mamela apha ke mthetho. Yabona ke? Akayindawo. Siyabhala? Akayindawo. Dala Ntshakazi. Angizela ngizohlobisana nawe. La ngizolanda umfazi wami engamlobola ngenkomo zahambani. Akundiva ndithini ku? Ngithi kuwe mthetho akayindawo. Awuva ndithini? Ngiyahamba mina. Ha. Uyezwa ke mlisa. Yini ungakulinga uzonqobola wena. Hey, khuzeka wena Chuck Norris. Chuck Norris inyoko wena.